Molweni ninjani? Nikhuluma noMakhosi Umkhize lana. Ngicela ukunitshengisa isihlahla umzungulu. Nawu umzungulu uyahamba uyajobelela lesi sihlahla ke mawusithinta ungathi siyantengezela. Sinamandla kakhulu ke lesi sihlahla lesi. Nase laphaya sikhula nje sibheke phezulu. Uma ufuna ukubethela ekhaya nentelezi yokuchela igceke, intelezi yokubethela, intelezi yokuchela igceke, umzungulu uyangena. Isihlahla esinamandla kakhulu ke lesi. Noma kuthiwa ufuna ukwakha izikhali zesonto, olabantu laba abanesithunywa, siyasebenza kakhulu ngoba iy'ntingo zakhona ziyakhula zibheke phezulu. Kuba isihlahla nje esikhulu umuzungulu. Uma kuwukuthi isihlahla sephahla mawufuna ukwenza izikhali zesonto zebandla, kakhulukazi-ke kulaba abasonta eZayoni, awutholanga isihlahla sephahla, usungasebenzisa-ke isihlahla somzungulu. Sibonakala kanje isihlahla somzungulu. Amagqabi akhona nawa isihlahla somzungulu. Uma usiphula ngaphakathi siqinile-ke, asifuni ukuthi siphuleke nje, sicishe sifane nesihlahla somsedari kodwa akusiwona, sikanje ngaphakathi. Umuzungulu. Ngiyacela usubscribe kwi-channel yami mawungakazi usubscribe khona uzobona okunye engizokufaka okuzolandela. Ngiyabonga. Isihlahla somzungulu sinamandla kakhulu.